Uyabona inkinga esisalela umthandeni manje okufayela ilungise inkinga sestage. Umthandeni usetshenzelwa kakhulu ugazi lakhe, asetshenzelwe futhi i-individual brilliance anayo. Mawuzonakisisa kahle masibuya nje emcimbini we-IFP kuyini yayibizwa ngani manifesto eyayisemabhidi, watrenda noma i-performance yakhe yanakeka ngenxa ye-individual brilliance yakhe. Amatemu wayasho ukuthi sit down, take your seat mkhaya, take your seat, siburuke ezongena istage ungibatha kwamabhayi, individual brilliance. Awaphatha amagidangoma and then amagidangoma ngaphandle kokungibatha amabhayi ayenzani estage? That's a big question. Izona zinto lezo kufanele zilungise, izona zinto kufanele ilungiswe kumagidangoma. I wish engathi ngaqo ukuthi uyimisela ngokuba isibuko somaskandi, engathi ngakwazi ukuthi abe yikhanda lokulungisa inkinga yama-performances, ngoba kuyena yedwa ama-performances abaculi bamaskandi ayefana. Uma ukuthi wakwazi ukumbamba eNyukhasela mase kuthiwa uyabuya futhi sekuyinkinga ukuthi uphinde futhi uyobonga uzophinda uthola into efanayo, i-performance efana la nje kufanele iqalwe khona isenkingeni yey'ngoma, kungadlalwa iy'ngoma eziyi-1. Okwesibili kuyobe sekuyikhona ukuthi ngabe amagidangoma enzani-ke stage, ngoba into engiyitholayo ukuthi umthandeni usayine amagidangoma akhona laphana masha man, masha after omashonisa sicofucofu la mngoma. Sekukhona oshilisi notekisi, amagidangoma lawa masha nalensizwa lebhedayo nje khona lensizwa lesanganayo nje ehlezi igulele. Amagidangoma amasha lawo mangaphosisi. Kodwa mothi uyabheka ukufika kwabo ayikho into abeze nayo, ayikho into abafike beza nayo. Inyawo esadlalwayo leza inyawo ezondabuze kwabo beHolland zayidlalwa kakhulu ngondabuze kwayo leHolland, ngikhumbula kahle. Ilapho futhi khona umthandeni ngiyacabanga ukuthi wayepractice lapho, wayibamba lapho, so wagcina sezi-introduce ngapha eqenjini. But asizeni lana 2017 sikhuluma ngento ya 7 years back lapho. Ilento yokugxuma kushawa izandla yafika nale ngoma le owayefeaturishe khona uVusnova ethi zojika izinto. Kwaku-2018 lo mangaphosisi, kwi-album ethi Ubisi, if ngenzi i-mistake. So like uyabona ukuthi phela amagidangoma enza izinto ezimbili laphana, izimbili izinto abazenzayo. So like ngicabanga ukuthi inkinga sekufanele ukuthi azame ukuthi ilunge ngapha kumagidangoma, bezama ukulungisa inkinga, bezama ukuthi kube khona into abazoyi-ofara estage entsha. Ilokho nje kubahlalela ukuthi kulungele uma kwalunga inkinga yestage ngabe yonke into isiphelelisiwe ngaphansi kwegama lakhe, iyabo. Because ekugcina kosuku yabo, ekugcina kosuku man, yabo kunalento man oyibonayo ukuthi iyaleka abanqeni bevele begijima behlakazeka estage. Mangalunga inkinga yestage ngiyacabanga ukuthi nabanye abaculi mhlambe bengakwazi ukuyilungisa lo nkinga. So like ngiyafisa ukuthi umthandeni mayemisele ngalesikhundla azama ukuthi ey'ntweni ey'fayo lento yestage mayifa emculweni azama ukuyibuyisa, njengoba nje sakwazi ukusihlonipha istage. Usenakho ukusiphatha isiginci, ngibonile nje kwi-performance yakhe okugcina benesiginci, evunulile futhi, okuyinto enhle leyo, okuyinto le ebambe isithunzi sikamaskandi, iyabo. Noma-ke nkosi yami Swaba nje abaculi sebacula into efanayo, ubani nobani unentombazane, kodwa sikho-ke lapho ningahlangani nina nizosilima nina, ningahlangani nina nidelela kabi. Yabona nje sengivala ukube iParis ibeperformanywa ngendlela okuyiyona ibingenza double wey'namba enazo njengamanje. Leya ngoma I think it deserve izinto ey'ningi kakhulu, it deserve izinto ey'nkulu kakhulu bafowethu, the way emnandi ngakhona nangendlela eyenziwe ngakhona. But amagidangoma bangabanye babantu abenze ukuthi leya ngoma ingahambi kakhulu ngale ndlela ibingahamba ngayo, ngendlela bebeperforma ngayo, ngendlela nje bebeperforma ngayo wrong. Iyona eyisizathu esikhulu sokuthi igcina noma iphusheka kodwa ingaphushi ngendlela okuyiyona. Amagidangoma I think kusafanele ukukhuthala bafowethu, ngiyazi mhlawumbe ngabe nibhizi nemsebenzini, mhlawumbe kwasha kwacima kanjani, but bafowethu makuthiwa nestage anizameni ukujima noma kabili-ke ngeviki, ni-prepare man uke stage. Ave niqhamuke niyobhuduzela nje stage,
yabo. Ziningi ingoma zamthandele bengashaya imiliyoni kule album esibuya kuyona. Yabo? Ingoma ethi Amakhotha Ngqoko. Le yangoma imnandi kabi. Yabo? Le ngoma nje inhlalo bathatha. Yabo? Inhlalo bathatha. Ingoma lezo yazimnandi. Bengenza umsebenzi omkhulu kabi. Ziningi ingoma, ziningi impuphu. Bani ziningi ingoma ebezimnandi. But ngezizathu sokuthi amagidangoma avela kufundelwa ingoma ezimbili, Mobi Kamnandi Paris. Bafowethu ngeke. Come on.